Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wasana nesithembu siyaxoxa futhi. We guys ngiyivalile comment section because ngiyahluleka ukusho njalo ukuthi into esikhulumayo ilapha ku TV show. Abantu esikhuluma ngayo ba ku TV show. Ngivele kube nempi kugcina kuba nezinto ongasazazi ukuthi uzoyiphendula kanjani. Kodwa ibindaba etheni sihlanganiswe i-TV show. Ileso ke sizathu sokuthi ngivalele comment section. Also mina angithandi kube ngathi siyadelelana sibe sixoxa. Ngithanda ukuthi into esixoxayo ibe mnandi. Njengoba kuyi-TV show nje akufanele kube yinto ephela ngokuthi sekuyadelelwana. Njengoba sengibona yenzeka kwi-comment section iyangihlula ke. Ngixolise kuleyo ndawo ukuthi imohlulekayo. Angazi ukuthi ngizokwenza njani because kumnandi khona ukuvula i-comment section ubone ukuthi hawu imbono yabantu ihlukene kanjani. Kodwa inkinga uma abantu kade sihlanganiswe ukuxoxa mase bona bayaxabana abanye sekuze kube ngathi impendulo zabo bayathukana kanti angihambisani nenhlamba. Ngiyaxolisa ngalokho. Nayi into guys engifuna ukuyibuza ukuthi niyakhumbula yini? Niyakhumbula kukhona uTim Mayeni and uTim Makhumalo ku-season 6 no-season 7 ngenxa yokuthi lana kuvela ukuthi ubani obe unkosikazi kuqala phakathi kaMayeni noMakhumalo. Mhlawumbe mangaba angikhulumi iphutha ngithi ayicacile kahle impendulo yakhona ngoba ubaba uMseleku ukhuluma ngokulobola akhulume ngokushada. Lana indlela asho ngayo yabo kungcono kube ukukhuluma ngento eyodwa ngesikhathi esilinganayo ethi ngalobola ngalonyaka ngalobola ngalonyaka ngoba manje mayisethe ulobolile washada ebe ekhuluma mhlambe ngesizulu yila sesidideka khona because ngomthetho wase South Africa masulotsholiwe unkosikazi yes. Kodwa lana ke ukushada ngesizulu kuhamba ngenye process kunama steps alandelwayo ngoba ngesizulu uyalotsholwa kube khona ezinye izinto ezizolandela mase ugcina ushadile kodwa usulotsholiwe eSouth Africa usuya consider ezinkosikazi. Iyaphi ke lento? Ngithi bukani ukuthi uMacele akasitshela indaba ephelele kodwa yona sesiyibambile ukuthi hawu lena eyamakhwela nokuthi igirlfriend eMzumbe egcekeni igirlfriend kanjani. uMacele akenzi akasupport into eyinganekwane uMseleku angakaze ayenze ukuthi kushoda iqiniso kuyizenzo zikababa uMseleku kwento esilalele. Niyakhumbula ukuthi uMakhumalo uthe esemzumbe esilalele le angisho la ethi unkosikazi uthe esemzumbe yena wahlangana noMayeni. uMayeni ubefika kodwa bengabonani ngesinye isikhathi kodwa ubefika uMayeni. Ngaleso sikhathi ke asazi ukuthi uMayeni ubeselotsholiwe yini. noMakhumalo futhi lama yethi i-encounter yabo ubeyigirlfriend noMayeni eyigirlfriend. Manje waye kube sengathi uMacele wenza inganekwane kakhulu noma ke manje sebemile ukuthi bona ba amakhosikazi phela as amakhosikazi sebeshaya umthetho ekhaya labo. Uma uMakhumalo ethi bake baphambana noMayeni eMzumbe ilana nje uMakhwela afika khona naye eyintombi ngoba uMakhumalo lento ayixoxa nobaba uMseleku kwathi uMayeni eyigirlfriend waze wabala ke ubaba uMseleku because ubebala lento yokuthi kukhona u2007 2009 kukhona ilobolo kukhona ukushada esingazi manje ngoba into esiyibona ukuthi izoba isolution kulezi zinto ezixabanisa abalandeli beshow mhla kwabiza i-tell all. I-tell all ilula ngoba i-tell all ubuza umbuzo oqondene nalo ombuzayo aphendule. Mina ngizothini ke nangu kuMacele ethi angifuni ukubakhumbuza. Asikho isidingo sokuthi abakhumbuze. Ushilo uMakhumalo wathi eMzumbe
uMayeni ubefika eyi-girlfriend naye eyi-girlfriend ekhona. Okusho ukuthi into abayinqabayo ukuthi akufike i-girlfriend emcimbini. Bona bafika ngesabo isikhathi beyintombi kodwa kangasiwona umcimbi. Yabo ukuthi enye into bayikhuluma mase iyabhimba siyilalela ngoba phela manje kusekuthiwa la ku-season 8 i-girlfriend intombi kuyaqala yabo ukufika uMakhumalo usekhohle ukuthi wayehlele ekhuluma noMseleko ethi uMayeni wafika ngesinye isikhathi babengabonani ngoba yena ubeyi-girlfriend noMayeni eyi-girlfriend. Kwalawo baba uMseleko eqala khona ukuthi ngafike ngathandana noMayeni sahlukana ngaphinde yabo. Mina into engizoyikhuluma-ke ile yokuthi girlfriend level bekuphithizelwa eMzumbe. uMacele uthi kodwa le nganekwane asebeqala ukuthi beyibuke iy'nganekwane iyona nganekwane eyenza ukuthi bebe khona. Cha, basimsoli kakhulu ngoba sithi uMacele usupport into eyenziwe uhusband kodwa manje ukusupport uhusband ngesinye isikhathi kuzokwenza nawe ubukeke ngalelo so uma enza ngalelo lihlo lelo uma enza into engenalo iqiniso ngoba phela manje angithi sesikhona isithunzi sokuthi ubaba wekhaya uhusband wabo mabekhuluma kusho ukuthi kuzozwakala ezinye izinto ayikhulumayo kungabe kusaba mhlawumbe ukuthi sekuyiprocess yokuthi ningene kanjani uyabo ngoba phela mase kulobukiwa ekutheni ningene kanjani isiqala lapho ke indaba yokungahlonipheki kwezinye izinto sethi hawu uyabo. Kodwa nje bese ngisho ukuthi bakhohliwe-ke oMakhe noMayeni noMangwabi ukuthi uMakhumalo benomseleko bake bayicacisa into ukuthi uMayeni wayefika lapha eMzumbe uMayeni futhi eze engakholwa indaba yaMakhumalo ukuthi mhlawumbe uhlele kanjani eMzumbe ngaleso sikhathi bengakabi unkosikazi. Siyacabanga ngoba noMakhumalo ukuthi uMayeni mhlampe wayemsitha nge-umbrella nibaba uMseleko yena ekhona kodwa ngaleso sikhathi uveza ukuthi bobabili babe yintombi. uMakhwela shothi bamnqabela ngoba eze emcimbini noma uMakhelo usenqabelwa ngoba sebeyamakhosikazi asebeshaya umthetho la ekhaya labo. Into-ke sishoyo uMacele akasupporti inganekwane into nje evele yaqhamuka siyenzeka manje. Yikho-ke enakho ukukhulumela phansi kule yandawo yaseMzumbe ekhuluma ethi kusasitimela. Wema ngiyaxolisa ethi kusasitimela isuka lapho-ke into mase kuba-ke ile yaMakhumalo noMayeni nama-boundaries. Hhayi ukuthi uMakhumalo akawazi ama-boundaries ukuthi yini. Sekuthathela blokho uMakhumalo noMangwabi babangani. Hhayi ukuthi i-friendship yabo eqala kanjani akunamsebenzi kwamanje. Uma i-friendship yabo iqhubeka kwaba khona isikhathi la uMakhumalo engena la kungafanele ukuthi angene khona. uMangwabi wamtshela kanye wakuzwa lokho. Namanje mawuhamba noThando Nesithembu kube ama-episodes ambalwa la uMakhumalo ebuza khona uMangwabi ukuthi kwenzakalani ngoba ulizwile izwi laMangwabi mayithi awungeni-ke la Makhumalo wangangena. Lena siyenza ukuthi angawazi ama-boundaries makuziwa kuMayeni ile yandaba yabo yasekuqaleni ehlangene nokuthi uMseleko ongakwazanga ukwenza iqiniso phakathi kwabo ukuze bazi ukuthi baqhubeka kanjani from la abasuka khona. Manje kubona bobabili ayisukile into yalokhu ukuthi saphambana wayephambana kanjani because ithanda ukujula yona noma-ke beyifihlile nathi asiyivukuzi. Kodwa bese ngichazela lo ukuthi into kufanele ukuthi ayifunde uyayazi ngoba uMangwabi walisho igama walizwa. Yingakho kuMangwabi singakaze simuzwe elandelela kuMangwabi ukuthi because uMangwabi ubethula kulama-meetings ishow iqhubeka. Kodwa kube kwi-season 6 or 7 la esebuza khona uMangwabi ukuthi kwenzakalani.
ngoba uma ngabe wamakhela lowo mugqa wa-understand ukuthi lana-ke aweqi singabangani kodwa la awungeni wangangena. Manje lana ilobe ihlokolozana because wayesitha nge-umbrella yena ekhona endlini. Mhlawumbe kwawuba yikhathi ey'thile yabo. Ayibi-ke yona yinhle uma uthi uyahlehla nayo uyanayo emuva. Kodwa sengisholo kulo munye uthi hhayi mhlampe aka-understand-i hhayi. Akekho umuntu ongakwazi uku-understand ukuthi mina ngiyakhuluma, lona akakhulumi kakhulu, lona ukhuluma kakhulu, lona uyathula. Ayikho into ehlula umuntu lapho, ayikho ehlula umuntu nje. Mase umuntu semdala esekhulile iyashesha ukubonakala leyo nto ukuthi i-personality yalo unje, mina nginje. And uku-understand-ana kuleyo ndawo yikho kwenza ukuthi abantu beqhubekele beye phambili ngokuthula. Kodwa kulobo ukuhlokolozana because wazi ukuthi omunye uzo-react-a kanje, isuke isenokuba calculative phakathi. Bye bye.